Sibingelela ukhansela uCyril Xaba imeya kaMasipala weTheku siyakubingelela nonkosi. Siyabingelela kuSipho ngibingelele nawe sesimbroza ngibingelele kubaleleli bokhosi FM namhlanje ekseni. Sesiphinde safika nonkosi isikhathi sokuthi ke sikhulume nawe sixoxe njoba sijwayele ukuthi ke sikhulume njalo mangabe kungolwesibili sikwamukele emsakazweni uKhosi FM. Sikubonile ngesonto wamukela abagijimi beComrades Marathon lapha ya ePeople's Park. Siyabheka nje ukuthi nawe sikubonile impela uthi hayi nawe ubungomunye kade uyingcenye nawe ugijima wawusuthi ngizobalinda ngaphambili bese ngiyabamukela uyabo ingabe kodwa ke nje amancoko yini eyenza ukuthi mhlambe lo mjaho ubaluleke kangaka ikakhulukazi kwisifunda saKwaZulu Natal. No siyabonga ngichachela sesimbroza namele ngilungiselele ngibhukule ukuze ongenani ngonyaka ozayo ngubambe nami lo mjaho nginethemba ukuthi ke uzongijoyina nawe. Yebo. Lo mjaho ke bekumjaho ka 98 race eminyaka 104 yabona ke is the oldest race kakhulukazi lapha kule continent yethu kuthanyelwe abasubathe abangaphezulu kwa 22,000 and kunabafikile abavakashi bethu ababebalela ko 60,000 batshala imali lapha eThekwini kuvuleka amathuba emisebenzi angaphezulu kwa 1,800. Angibonge ke nje bonke babambe iqhaza ngibonge ke amaphoyisa eSouth Africa nawaseThekwini abasebenzi bethu bonke ekuthema beqede basubathi babehlanza imigaqo. Ngibonge nje kubanjisene nabo ukwenza lo msebenzi obe impumelelo nalaba abaphethe yona lenkomishi ebekade ingenelwe. Sithema ngisuka lapho ke sesimbroza ngaya eMlazi Kings Park Kings Elections Stadium lapho bekule khaba cup ehanjelwa zinqwaba yabantu bengayazi le ndumezulu yesoccer ekhona lapha eThekwini. So lokho kuyintokozo enkulu nje ukuthi lapha eThekwini siyaqhubeka ngaso ngesikhathi sibe inkundla yezomgcebeleka yezomdlalo and so lokho kukhuthaza ke abavakashi beze lapha eThekwini bazotshala imali kuvuleka amathuba emisebenzi siyabonga. Usakhuluma nje kanjalo kunaleyo ntokozo ekade ithinta ezemidlalo kodwa uma sithi yabuka kakhulukazi khona okunye futhi la sesibone khona njengabantu basemlazi kofolweni nakontsimbini koChartworth behleze bebika inkinga yokunqamuka kwamanzi okungabaphathi kahle. Siyezwe ngathi kusasa uzobe uhamba nethimba lakho ukuyobheka umsebenzi omkhulu wokufakwa kwepipe elisha lamanzi elizoxazulula inkinga yamanzi kulezi indawo. Ingabe ikhona into enjalo khona la ngiphambuka khona? Kunjalo mfethu kunepipe elikhulu esilifakayo lapha eMlazi elizodla 1.2 billion rand lizoxazulula inkinga ke yokuntuleka kwamanzi eMlazi nasefolweni nasentsimbini naseChartworth. And sithemba ukuthi umsebenzi uzobusuphelile ngoAugust and lo nyaka esikona ngibonga nje ukuthi abantu babambisene nathi konke lo msebenzi bekhona ukuphazamiseka kwamanzi kulezo indawo lezo babekezela abantu and sinethemba ukuthi maso umsebenzi suphuthiliwe kuzoba nomkhulu umehluko ngizobe ngivasheleke lezo indawo ke lezo kusasa. Ngiyajabula ukuthi lapha enyakatho umsebenzi wokulungisa ingalazinda yamanzi and endaweni njengoPhoenix Varela nasoThongathi usenze umehluko omkhulu njengoba bekade silungisa nakhona ipipe elikhulu kanjalo naseNtuzuma and bekunenkinga yamanzi apha endaweni eNtuzuma kulimele ipump lapha kuthiwa eNtuzuma reservoir 2 and 3 and sesilungisile lento seqalile amanzi ukufika endaweni ebekade ingasabalali khona. Eminye nje imizamo yokuthi sibambisane nomphakathi and ekutheni ingalazinda elinyazwa amanzi elinyazwe izikhukhula sikwazi ukuthi sivuselele ebesezingene eliphezulu iphinde iphakele nabantu bebekade bengakaze bawathola amanzi endaweni zakithi. Kuzobenefita abantu baseNtuzuma ilindelani naseNanda ngalomsebenzi esiwenzayo wale reservoir new reservoir lapha
eduze. Lalelo Khosi FM usanda kuvula umsakazo sohlelweni masisukume sakhe iTheku la sisuke sikhuluma khona noKhansela uCyril Xaba okuyena ke usodolopha noma ke imeya yomkhandlo weTheku sengikudedela nje ngiyafisa mhlawumbe ukuthola kabanzi uke wakhuluma ngesonto elidlule ungaqali ukukhuluma ngendaba yohlelo lokucishwa kwezikweletu ngo50% luqhubeka kanjani uma ubheka abantu bayalisebenzisa inithuba na mfethu ngithi ngiphinde ngibagqugquzela abantu bakithi ngithi wasala washiwa ufaka u50% nganye half wesikweletu and umasipala usulele omunye 50% yenye uhalf osikweleta wona zonke isikweletu ezenzeke kuzoba umhla 31 kuJanuary lonyaka kuzobe sekuthi ke isikweletu sika February nesika June February March April May June osenzile usikhokhe sona kodwa ke you can still make a payment plan uye kumasipala uthi ngicela ukuthi lesikweletu sale inyanga ke engathintekile kusele ngoFebruary ngizosikhokela ke esikhathini esingaka ngivumela nomasipala kodwa lesi esinye sika 50% be50% wakhe etafuleni umasipala asose afaka 50% kusuleka icala siqhubeka kana futhi mase sikwenzele lokho swakhokhela ama service ngoba ithuba legcina leli esinikeza umphakathi swakhokhela amanzi swakhokhela ugesi ngoba ile mali esisebenzayo ukuthenga amanzi emngeni ukuthenga ugesi kuEscom ukuze sosabalalise abantu abangawuthengi abangakhokhi bandondobalisa ukudlulela kwezidingo emphakathini bansenze singakwazi ukumaintain infrastructure yethu repair infrastructure yethu siphinde futhi sinwebe kubenefit nabanye abantu sikhokhele nama rates ke singakhohla futhi ngiyabonga Nonkosi siyabonga kakhulu size sihlangane ngokuzayo. Shalom mfethu thank you so much. Bye. Kanti ke lolu hlelo bulethulela ngezilokotho ezindle umkhandlu weTheku.